Mulukutu. Uyangena leyo nto iTLB excavator. Umthandwa amadlozi. Nelakho ke lithandwa yimina. Namhlanje ngifuna sibheke into ethi idlozi elingaphenduli noma abalele abangaphenduli uma ngabe unemibuzo. Ngike ngayibuza eminye imibuzo njengoba mina ke ngiphethe imikhakha emibili ngiphethe umkhakha wokuthishela bengibe uthisha. Ngase ngiyibuza umbuzo uthi obese ngiba inyanga ke. Ngase ngiyibuza umbuzo ukuthi kahle kahle mina kumele ngiyiphilise ngani. Ngoba ekugcineni kufanele ngiphile ngento engizokwazi ukuthi lena ngiyenza kuphuma kusukela ekuseni lize lishone ilanga. Nginaleyo nto lokuthi ngifisa ukwenza into eyodwa. Ngitheke nje ngikwela amathongo. Sase siqhamuka leso salukazi umamthimkhulu. Wathi hayi wena ngithanda ngoba uyabekezela, uyalalela. Uzoyiphilisa nje ngendlela oyiphilisa ngayo. Sisakubhekile. Uma ngithi hayi ngivele ngiphapha. Ngithi hawu. Kahle kahle mangike ngayibuza into ngaphandle kokuphahla. Ngiyibuzini mangiyibuza into nje ngilala ngijule ngayo izophendula. Izophenduleka. Kuthe ngelinye nje intambama ngoba imibuzo eminingi ivela ngesikhathi kungakafiki ubuthongo. Uma kungakafiki ubuthongo usuke unemibuzo eminingi usuke uwandulela ukuxhumana nabalele nabakini abalele. Usuke wandulela basuke nje bekubuka umqondo wakho ukuthi kahle kahle wena ucabangani. Basuke sebefikile ngaleso sikhathi. Ngathi ungena nje ngabe ungena embhedeni, ngabe ungelala ecansini, ngabe usespontshini, ngabe sesikhunjeni. Basuke bona sebenokufika ukuthi sizokuphendula ini inaso nesiqi into oyibuza bona ngoba ngesikhathi ubuza vele lumqondo wakho usuke ungasekho ekuthenini wena umuntu oxhumene nabantu laba basemhlabeni. Usuke usuxhumana nalabo abantu bakini abangasekho. Khona into ke ngiyaye ngifisa ukuyisho nami ngiyayenza kwesinye isikhathi. Khona lento yokuthi ngesikhathi uqwashile umuntu waqwasha thatha ifoni udlala igame, udlala isnake, ubuka ama-video ku YouTube, ubuke thina noma yini, uya WhatsApp wenza noma yini, uyabo wenza lezi zinto mhlambe spirit esinye spirit esuke usuke ungakwazi lapho ukuthi uma ngabe ulele ukucabange nje ukube nendlela yokuxhumana nabantu bakini ungathinti lutho, ungathinti ifoni, cellphone lapha. Lokho kuyakwenza ukuthi ukwazi ukuxhumana nesidalwa sakho. Milana so mangabe ngicabanga ukuthi bafike bangiyeka ngafunda eprimary, bengifunda ekudonseni eprimary. Mina ngifihli, mina ngitransparent. Mangifunda kwakumempanza uprincipal lapho kwaba uMr Biyela khona lapha emanzimeleni Nkosi nomzimela. Kwasuka kwasekuba uMr Biyela emva kwamempanza namanje usewuprincipal wakhona. Ngase esibhakuza high school izakhele nelezi izikole abayigenge nje engaziyo bengeke ngafunda nayo unavigator lo ucula umaskandi bese kuba nangu nombhemi lo umali ihlangene naye ucula umaskandi uvuthondaba umsakazi kuyikhora FM baningi
bayangazi uvuthonda bengifunda naye class ngaqeda kanye naye ngo2011 uthisha omkhulu wethu siqede thina uthisha omkhulu wethu bekubaba wenkosi lebusa emanzimeleni ubaba uMpiyintombi Mzimela uyena bewuprincipal wethu siqeda thina 2011 wakhothama ngo2015 2014 or 2015 wakhothama kuphethe indodana yakhe ke manje so ngase ngihamba ngiyongoye ngoye ngifunda yabona kufundeka kanzima nemali ayikho caca kahle ukuthi imali ayikho umuntu mesesongoye ngisuka ngenyawo entabeni ngiyo-attend ongoye kwesikhathi ngize ngiphindele nangazo ntambama senye imbuzo ukuthi ngoba ngiyakubona kumina ukuthi umnyanga mina ke kuyangiphelisa ngeke ngibe nje nemali abantu bonga ngemali enkulu uyabona ngikwazi ukuphila nje ngaleyo mali leyo ngoba hayi noma indleko nginazo kodwa angiyena umuntu othanda izinto ezinkulu bebe ngiyekeleni ngoba manje lokumnyanga abanginika khona lokhu kwelapha abanginika khona kuthanda ukuphazamisana nokufunda kwami bebeyekeleni ngaso sonke lesi sikhathi ngithe ngakayitholi impendulo kwavele kwafika abantu all away from Johannesburg kodwa ilanguage yami nabo besingezwani bebekhuluma isisuthu bangabesuthu bekuze kutoli kumama ayi ngizomuntu hayi njengisuka ngivele ngikhuluma isingisi esigohlweni sesikhuluma ngesingisi ukuze engiunderstand bathe uma behamba ngase ngisala ngiba nesithongwane esincane sebehambile bathi basesivele sifika lesisalukazi esangena mina sakwamthimkhulu esizala ubaba sathi hayi sasikwenza ngamabomu ukuthi uhambe uzuyofunda ukwazi ukufika nase-university sifuna ukuxhumane nabantu bamazwe omhlaba sifuna ukwazi ukuxhumana nabantu bamazwe omhlaba nomhlaba so mina umuntu uyafona njethi angimuzwa ngithi awuzama ukubeka ngesingisi ebeke ngesingisi sibekelane ke ngesingisi ukuthi hayi sizokusiza kanje nangempela befike labo bantu labo sisizane kahle ngikhulume nje isingisi khona esigohlweni nangitshethi mhlamba kwamukelekile akaze ngikubike futhi kodwa isalukazi lesa sangena mina sasho sathi hayi sifuna saze sakuyeka sathi ngifuna ukufunda university ukuze ugcine wena unjani na ukwazi ukuxhumana nabantu bamazwe omhlaba so ke kodwa ke izona izilimi ke naso singisiphela hayi ngoba ngibest ngiyas-understand ngiyas-understand it's not my home language akuyona home language yami into omle ngizwa kahle hle nayo isiZulu naso izulu ukuthi sinonile ke sinonile lunonile ulimi lwakuthi luke lokubhinqa nje lukuthi ubona hawo idlala ngenkotho inkunzimalanga so uma ke umuntu kuyakufanele ukuthi uhlale unembuzo oyibuza yona ukuthi uyibuza futhi unendlela yokuxhumana nesidalwa sakho ukuthi kungani kunje kungani mina kanti ngingaphumeleli sesingakusiza ke thina sikucathulise ukuze ngelinye ilanga uthi uma ngabuka lamathongo uyibone inkinga yakho ngeke ngasiza umunye umfola uma ngimsiza wasethola ke wasekufika ke isibonakaliso ngamtshela hayi wena khona into okufanele uyibone leyo wena mathupha siqu sakho kodwa ngizokusiza ukuze uzokwazi ukuyibona ngase ngamsiza ngamyisa entabeni ngathi ngamxhumanisa nabakubo abangasekho angaze ngilokhu ngimtshela ukuthi wazalwe embethe uyena wangifonela ngokuhamba kwesikhathi yazi mkhulu ngiphuphe kunomcimbi kugcwele abantu futhi wayengenzela i-voice note ungisho ngathi ufuna ngikwenzele leyo voice note leyo ngikuforwardele which is wrong ngeke ngize ngikwenzeke ngoba phela he is my client wathi uphuphe abantu kumcimbi uthe uma notice umuntu omunye okhona lapho
ufake into ewumhlwehlwe ngathi mina ukuzala wembethe lokho uthi naye hayi uvele waso ngathi ukuzala wembethe lokho iyona leyo nto ke kuhlupha yona lungisa imali ke ndoda ngixhumanise nabantu abakwaziyo ukwembula ini na ingubo mina ngikwazi ukumbula ingubo angiyembuli ingubo kuphela ngiyakwazi ukwenza izinto zakho zimungelane nale ngubo le owuyembethe ivele futhi uthi cha sengifuna ukuyilungisa ke manje uma mhlawumbe ukuyenze kube ukuthi uyakuthi uyibonele wena ukuthi yabona ke manje isiyakhuluma ukuthi ke isidinga ukulungiswa singenzani izinto eziningi sikufake nje ebhodweni sakugeza sikise entabeni sikwenzise okunye nokunye ungakhumbuleli elinye ikhehla amadoda la kwaShande selalala balazi kakhulu abantu abaningi uma ngakhuluma ngalo nje kwakuthiwa uShando wayekhona emanzimeleni naye ngokwakha wayesemanzimele enebandla laseHoli abanye babethi kuseJerusalem emzini omkhulu bayamazi bedumulo baziwa lo Shando lo ngikhumbula leli yaqhawe madoda lalithi uma ngabe uqhamo nje belanga libalele nje mhlawumbe likubonile ukuthi uhlumoba kusemini bese lithi hey lo moba mfana wami uzowutshokoza ake kuthi yini kwenze njani hayi uzowutshokoza ebhodweni uzowutshokoza ligquma emini libalele lithebha lithi ayikho into edlula ibhodwe la ekhaya ayikho into edlula ibhodwe la ekhaya ukuthi kusenjalo sekuyisa ngaphandle ukuphalazisa awutshokoza unani kumoya lapho uyabuya lapho uyagcaba ukwenza yonke into hamba nje zikhulume indaba mawulele usho ukuthi uyahamba abantu bekhuluma indaba bekutshela ukuthi hayi wena sokwenza ulwani nothi uzivuleke into zakho ingakho ke bese ngathi uma ngabe wenze into omunye uyetsho ukuthi inyanga isebenzile imgezile yamenzela yonke into sekungathi ngifuna ukuyikhuluma le sekungathi kwesinye isikhathi kuyibhizinisi ukuthi fika ngikusize ayikho enye into engizokusiza ngayo amanzi kungaba amanzi amhlophe okuyisiwasho noma ungayifika ngikusize vele into ozayithola lapho yini amanzi noma okuthile okumuthi okuhlanganiswa nani namanzi sekungathi kuyinto eyini na eyibhizinisi kanti cha ingoba yini na izandla ayifani Thotho omunye inyanga isebenzile yasebenza inyanga yamnika yonke into yokuthi ebone ukuthi yini ebamba impumelelo yakhe yena etshela ukuthi kuzosa nje kuzothi uzothi ehlela endlini nje kube kuthiwa uzoza emsebenzini omunye ezetshela ukuthi uvuka uyofesa kusasa sihamba umuntu eyibona indlela eyihamba efuke ehlale kodwa uyothi uthi uyezwe ukuthi usibani manje yazi ngeke ngahamba endaweni enje ngafika ngaqashwa lapho njengoba bengihlula ngithi asambe nisofuna umsebenzi wena wangaya ngihambe kanje kanti iyona le ndlela bekumele ihambe inyanga ke lapho isebenzile imgezile yamenza yonke into uyabuya uzothi wena inyanga ayisebenzi wena ufuni ukulalela ini na into osuke sebekutshela ukuthi yenza kanjena ke manje inyanga ziyasebenza hayi ngoba kusuke kuyibhizinisi ukwenza nokugeza inyasho ingoba izandla ayifani vele into engizokusiza ngayo mina nje into engizokusiza ngayo u90% wayo into yokugeza noma nokuqhuma kodwa nje u9% into enjani na engamanzi azohamba kuwena emzimbeni ukugeza ngoba ukuqhuma kufanele ukugeza lokho vele kugcineni uzoqhuma enze njani ugeza hayi ngoba kusuke lento esiyenzayo sizinyanga ukuthi sekuyibhizinisi indlela esifundiswe ngayo mina ngatshela ukuthi ayikho into edlula ukuqhuma ayikho into edlula ukugeza njengoba kwenzela isiwasho sofa senze njani uzofika ugeze ngaso ukuze uzokwazi impendulo nazo ngoba lento ilana empendulweni bafowethu ngaphambi kuba mhlambe kube nento ethinta ukuthi uyaphumelela kunobaba osemkhomazi into okutshela yona ukuthi ngiyamazi nje into okutshela yona ukuthi fanele uphuphe muphuphile yenza lento oyiphuphile waphupha nje yenza lento oyiphuphile so umuntu uyabe nokweya ejali lento bengiyiphupha inyongo
inyongo kuya enyangeni uhla umuthi unenyongo kanjani ukuya enyangeni ngoba kufa ulalele noma yini abanye sisibatsheleke mina ngize ngitshela ukuthi hayi enye into izinto kufanele ivele ilokhu nalokhu even isitha kufanele sivele umuntu oyinkinga kuwena ilokhu nalokhu imfihlo ezifihliwe zakho kufanele ivele zibe sobala ngani na ngomuthi bengidlulisa nje lolo lwazi ukuthi uma ulele unembuzo ayiphendulwe isidalwa sakini ihlozi lakhe aliyiphendule leyo mbuzo leyo uma kungenzeki lokho nyakaza phela bakhona bazokuthintela lapha nalapha izinto zakho ezikwazi ukuvuleka ngani ngamaphupho nesikhathi sihlanganisa thina ngomuthi sihlanganise njalo ukuphupha izinto zakho yabo zikhanya izinto zakho noma phela kusibe khona amathizethize kodwa izinto zakho ezobanjani zisokhanya ngoba wenze njani na ulalelile yona le channel yethu ubuhle bethongo ngiyacela ukuthi noma ubani uma uyibuka le channel ngiyathanda laba abacomment abecommente kahle uyibuke le channel lena usubscribe ubuka konke ama video usubscribe ucommente kahle ulike ushare ngiyabonga.